Bafowethu, hayi ayehli kahle le yalomuntu waseGruleni. Kunalomuntu ekuthiwa uJulius Mkhwanazi. Julius Mkhwanazi lo walapha eGruleni. Lona ekuthiwa wafaka ama blue light emotweni zikaKhet Matlala. Beka nje isibongo asisebenzisa abafowethu, usebenzisa isibongo unguJulius igama isibongo wakomkhwanazi. What a trash. uJulius igama isibongo wakamkhwanazi. Wafaka ama blue light ezimotini zikaKhet Matlala. Yena benoKhet Matlala bashaya icorruption yomhlaba kulo masipala waseGruleni eGoli. Engangokuthi ngisho unkosikazi uQueen Khat Matlala phela ubehamba ngeemoto zama blue card zama blue light bekuphayiphaya. Izolo lapha kuMadlanga Commission bekuvezwa ivideo eyayirekhodo yena umama Matlala, umama Khat Matlala phela eyirekhoda ehamba ngeblue light. Webafethu uyazi icorruption idla umunyu esikhungweni zika government. Uma ke yangena ingena igijime. Futhi lento ye corruption kade yabakhona enganza kwethu. Kade yabakhona yangenziwa lutho ngayo, kwangenziwa lutho ngayo eyanganwaka ngoba phela kwaqhamuka leli bhunu lapha kwiZondo Commission ekwakuthiwa uAngrizi inkosi Malanga yomlungu leya eyikhipha onke amafayili ukuthi bani ngamnika ukuthi bani ngamnika imali engaka bani ngamnika ukuthi. Emveni kwalokho kwangenzeka lutho, yashawa indiva indaba yalelo bhunu lelo uAngrizi. Manje siyathola ukuthi hayi man nala kulo masipala wase engabe kunjani eThekwini, engabe kunjani la ngomakhelwane wami eThekwini kulo masipala engwakhele. Singabheke eGoli kanti kubolile kusafuneka uGeneral Mkhwanazi akasibhekele la kulo masipala waseThekwini la emva kwami la iduze. Safuneka usibhekele ndonga ngoba hayi singayikhomba le eGoli sithi ama blue light oKhat Matlala bese hamba ngeemoto ngama blue light and what so forth, kanti la eduze emva kwethu kuyabheda kubolile. Yabo kusafuneka kubhekwe kakhulu la kule sector yethu ukuthi kuhamba kanjani. Kodwa iyamangaza ngendlela inkohlakalo ebesijule ngalo, ngendlela omasipala baseGoli bese becaptured ngayo ukuthi kanti bafowethu sikuphi, siphila kuliphi izwe. Ngempela okusho ukuthi bangaka abantu ebesebekhishwe emgaqweni besuswa ko fast lane bekhishwa blue light la khona uKhet Matlala nefamily yakhe nonkosikazi wakhe, noma bayikhishelwa nje uKhet Matlala bangaki. Kwaphela amabono blue light uyazama ukugxuma udedele uthi hawu isikhulu bafowethu sijaha ukuyokwenza umsebenzi wokuthi idingo zethu, idingo nqangi zethu njengomphakathi isheshe ilungiswe kanjalo. Phela funeka nisebenze lozo imoto uma ukuthi amaphoyisa agijima yolungisa isimo esithizeni kwezokuphepha o abaka masipala kugijinywa uyobheka ukuthi umphakathi awuhlukumezekile yini. Kanti sanivele ngigijima ngalezi imoto nikhohlakalela ngazo. Hayi bafowethu ngeke bafowethu. Uyabona lo muntu okamkhwanazi uJulius Mkhwanazi, hayi leli gama bafowethu funeka ligeze, akaboshwe nje straight away leli bhatla ejele ngoba ube isikhulonyana and umphathi wakhe uyena wekhuluma izolo lapha kuMadlanga Commission ukuthi selokhe kwafika yena uJulius Mkhwanazi akakaza kuthola ukuphumula ngoba bekunabantu abebeqasha ngendlela yakhe abesebenza nabo ngaphakathi kamasipala ukuthi capture nje lo masipala. Ubenza umathanda eqhamuke esamtshela ukuthi hayi angazi uzofila kanjani ukuthi ngiqashe ubani nobani abazokwenza A no B no C. Hayibo njani utshela umphathi wakho ukuthi uqashe umuntu? Hayi ngeke. Hayi bafowethu ngeke. Bafowethu sihleze obala sigqokile siqebile izingqe isobala makunje. Izothiwani into nje? Izothiwani into nje? Hayi ngeke bafowethu. Asuvale nje umhlaba siklinele umhlaba wethu bafowethu siyilungisele ngoba
vese ekugcineni kosuku ngoba ngisho abantu bepolitiki ngeke besisize ngalutho ngoba abanye banama agenda ukuthi akuvula amabhodwa kungene abantu ngokungemthetho abasuka kwamanye amazwe. Anginankinga nokuthi abantu abasuka koNigeria abasuka kuphi bebe South Africa, anginankinga nalokho, kodwa iba kuleli ngokomthetho, akube nento onayo ekuvumelayo ukuthi ube la, ube namaphepha. Ungavele nje sikubona usugibela ingwenya wafika la, hayi bafowethu. Kodwa ke futhi singabheki phela lento ma South Africans bafowethu, engazuthi thina sibheke abantu abayibala lethu, abantu abamnyama baqhamuka koZimbabwe, koNigeria, koKenya kuphi. Bafowethu, bangaki abamhlophe abasuka ko-Israel, abasuka ko-England, abasuka ko-London, abala eSouth Africa? Hayi, ake sibayekeni abethu, ake sidileni nalabo. Engathi sesifocus endaweni eyi-1, ake sidileni nalabo. Kunamabhano ezinyangeni ezidlule angena awu4 eCape Town. Kuzobhaciswa abantu abafika baqala abantu lapha kwa-Israel, babhacwe eCape Town lapha ababhace khona. Njengoba kuyimanje kufakwe uMinister of what balo minister lo fakwe we-DA. Ubhizi uzofaka abantu bakubo ngokungemthetho, uzobafaka la, uzobanikeza amaphepha, uyabashovela bengene la. Kodwa kuthula kwenzeki lutho. Hayi bo bafowethu, qaphelani ningathi ngintshela kanjalo. Mina ngithi nje enough is enough now. We need to resolve this issue. Enough is enough. Thank you.